Uma ngabe uyazazi ukuthi umuntu wesilisa uthanda abantu besifazana abanemali, udinga ukuthi abantu besifazana bakunika imali, similar to isiphakamiso whereby uthola abantu besifazana abanemali, uphile nje uhlala kuma apartment aphezulu, ushayela imoto ephezulu kodwa ungasebenzi, uphakame ngalabantu besifazane. Upin code ke manje uyamgcobisa kusukela lapha ekhanda ushayela enyaweni bese uhlangana nalo wesifazane uyenza sexual intercourse naye. Uma uceda ukwenza sexual intercourse nalo muntu wesifazane, amakhadi wakho asebank soyohlala kuwo wonke, ikhiya zemoto esehlala kuyo zonke, uyaphila noma ngabe yini ozoba uyifuna uzokwenza lo muntu wesifazane. Sibablessed abantu besifazane abadinga abantu besilisa abanemali. We have a huge special from 25 up to 30 August. Lapho sinikeza khona abantu upin code ngo 50% off. From 25 to 30 August upin code is 50% off. Uma ngabe uyazazi ukuthi umuntu wesilisa uthanda abantu besifazana abanemali, udinga ukuthi abantu besifazana bakunika imali, similar to isiphakamiso whereby uthola abantu besifazana abanemali, uphile nje uhlala kuma apartment aphezulu, ushayela imoto ephezulu kodwa ungasebenzi, uphakame ngalabantu besifazane. Upin code ke manje uyamgcobisa kusukela lapha ekhanda ushayela enyaweni bese uhlangana nalo wesifazane uyenza sexual intercourse naye. Uma uceda ukwenza sexual intercourse nalo muntu wesifazane, amakhadi wakho asebank soyohlala kuwo wonke, ikhiya zemoto esehlala kuyo zonke, uyaphila noma ngabe yini ozoba uyifuna uzokwenza lo muntu wesifazane. Sibablessed abantu besifazane abadinga abantu besilisa abanemali. Upin code uyakusebenzela kakhulu uma umgcobisile kusukela lapha ekhanda ushayela enyaweni bese uhlangana nalo wesilisa wenza sexual intercourse, impilo yakho yoshintsha. Noma ngabe usokhathele ukusebenza ngawe kumsebenzi lo wesilisa uzokusebenzela, akukhethile ukuthi ushaya abantu abayengakhi, ngabashaya abantu besilisa bababili noma bebathathu uze mawuthola imali, uthola imali kubantu ababili noma kuya kubantu abathathu. Asithi ke manje lokhu nika 20,000, lokhu nika 30,000, lo munye nika 30,000. Yabona ukuthi ngenyanga unemali ebonakalayo. Empilweni uthathela wona isinqumo, wena bheka imithi esikunikeza yona bese uyayiposta, imithi leyo ungayisebenzisa ukuze unikusebenzele. Yabona uNkulunkulu akaphi ngesandla. Njengoba sikunikeza upin code njengamanje, upin code akaphuma yedwa, uphuma nemithi yogazi ozogeza ngayo bese uyenda wona iphithizelayo lapho usho khona ukuthi ufika khona abantu abanemali. Ungayi lapho kufika khona abantu abanganamali uyothatha vele ngempela imali. Geza ngalomuthi bese uya lapho kufika khona abantu abanemali, bazozizela ubona kuwe, bazokubona nje uveka attractive bese kuba bazokweshela wena wakho nje ukuthi ubaqome bese mabafisa ucambalana nawe ubavumele bacambalale nawe ngoba uyazi ukuthi usebenzisa upin code, ucubisa upin code wenza sexual intercourse nabo bese emva kwaloko amakhadi sowahlala kuwo wonke, ikhiya zemoto zihlala kuwe zonke, uphile kube kuhle, kube mhlophe, kube mnandi. Ungakwenza lokho impilo yakho yonke kuziphila ngabantu besilisa abanemali, ungakwenza lokho futhi impilo yakho yonke kuziphila ngabantu besifazana abanemali. Kodwa uma ngabe ufisa ukuthi ukwenza impilo yakho yonke, ungakwenza kanye noma kabili ukuze uthole icapital yento ethile ongayiyenza empilweni yakho ukuze uphile. Into ezokuphila siyanikeza yini enizikayo, kude ukuthi mase kunikeza umuthi bese wona uyabheka ukuthi lo muthi lo mina ngawusebenzisa kuphi, ngawenza kanjani ukuthi mina ngisebenzele lo muthi lo, uwenze njalo usho isimo sempilo yakho uphile. Mina ngeke ngizoke umuntu rich uziyenzile ngoba vele abantu bayazenza ukuthi babe rich, nonke umuntu futhi ohluphekayo uyaziyenza ngoba into ezokuphila zikhona wena ozibalekayo. Ngeke ubaleke ithwalo, ubaleke iphakamiso, uphinde ubaleke no pin code noma sesekenzele yena ngo 50% off. Sho ukuthi uyathanda phela ukuhlupheka. Mina njengenyanga mayacala sengidilika ngithi ukhumbula ukuthi inkinga nesixazululo, ukuze libe inkinga kusho khona ukuthi nesixazululo.